Hello sanibona. Ngithi nami ake ngiphawule kulolu daba elikalathintwa umuntu omdala lapha khona i-podcast engike ngayibona. Yangithinta. Silapha. Umkhulu laphana ukwathinta indaba ukuthi inkolo yomNazaretha. Ngize ngaleyo nje. Sizolungisa leyo asilungise lapho umkhulu. Mfundisi wenkosi. Ake silungise lapho. Uma ethi inkolo yomNazaretha into engekho leyo into yabantu. Shembe ufana nenyanga. Hayi bomkhulu. Ufundisi bakho ngiyabuquestion ashuthi awembulelo. Lo uNkulunkulu okhuluma ngayo ushuthi awumazi. Ngiyaxolisa ukusho lo. Angisho ngoba ngidelela. Ngiyakuhlonipha kakhulu umkhulu kimi. Kodwa uyageja. Uphaphazile mkhulu, ugeje kakhulu. Lalela ke sikutshele mkhulu noma sikuxoxele ngoShembe. Kodwa kanti uma ngixoxe ngoShembe ngizoke ngiqala ukunaba ngilungise noma ngicobelele ngolwazi kumaphuzu akho kodwa wabekile ngoba umdala ngikwazi ukuthi ngiyakulungisa ake ngithi ngicobelela ngolwazi nginikeze istima nendawo yakho njengomuntu omdala mina ngizokhuluma ngendlela yokuthi ngiyabadelela cha ngizokhulumisa nje wengane ehlelo umuntu omdala kodwa ukuthi umuntu omdala methe ukuthi wageja indlela yokukhuluma umntwana usethi cha ake ngivele ubaba ngimcacisele umkhulu kulena yokuthi abantu bezinkonzo lezi ezinyo izibalayo ememeza ngaphansi kwegama lika Jesu balibemeza ngeze lehle ekuthenini balimemeze leli igama kodwa uthola ukuthi bathwele ukuthi ukunikela ungene kakhulu emabandleni abo baneyinyoka njengoba uchaza ukuthi nawe wake kwa-attempta kwasekhulumizwa waba nenhlahla ke lapho kwakhulumizwi lathizwe cha ungishiya nobani mina cha lapho ke mkhulu waba nenhlahla ngiyakubongela kodwa ke bekuse right ulungisa laba abathi bekhuleka ngaphansi kwegama lika Jesu ngiyangizwa kahle angisho ukuthi amaNazaretha kahambisana noJesu ayahambisana ngizokuchazela nalokho kodwa buse right musalungisa laba abakhuleka ngaphansi kwegama lika Jesu kodwa ke futhi unephutha uma ngabe uthi umuntu omdala laba abanye bezinye izinkolo zabo zona umbhedo uyaxeka usihlulela umbuzo ukuthi wena ubani uzwehlulele okwesibili ucotshoba ngiyanguzwa uyiphatha leyo ukuthi umuntu uyazalwa ezalwele kulento hayi ukuthi umuntu eBhayibheli uqinisile umuntu uyazalwa ezalwele kulento hayi ukuthi eBhayibheli umbuzo ke wami kodwa usamile wena ucotsho ubani njengoba uwehlukanisa ukuthi abantu basastake neOld Testament manje sisitestamenteni Elisha ubani wathi leli Elisha edala liyekwe ubani wathi leli edala liyekwe yabo kodwa into ofana uyibuze mkhulu uyiphendule kuzo leli edala ubani wathi aliyekwe ngoba usugijimela ekuthenini abantu bakubabasa into chabo kuningi ofanele sikulungise nalokho ukuthi uShembe akaveli eBhayibhelini lokho kudinga common sense icommon sense nje mkhulu ukuthi angisho ukuthi umkhulu behlasembe ekhanda cha ningangizwa kabi kodwa lokho kudinga common sense ngikwenzela nje umzekelo uyabona mkhulu njengoba ufunda le mlando ufundayo kwaJesu asiphiki ukuthi uJesu uyinkosi kodwa wayengathunyelwe kithi wayethunyelwe endlini yakwaJuda wena ungena njenge-Gentile iBhayibheli ulifundisisa kahle mkhulu lelo ukuthi uyalifunda uzobona ukuthi eBhayibheli ikhuluma ngama-Gentiles throughout shuthi ngamanye amazwi uma i-Gentile uncikisiwe uNkulunkulu wathi noma esikhethile leso sizwe sakaJuda wasebuye ikhumbula nezinye ukuthi hayi nazo ngikhumbule zuse lombuso kaThixo kodwa uJesu wayethunyelwe esizweni sakaJuda uthe noma sebathumela labo bapostoli okhuluma ngabo wabathumela wathi hambani iqoqe izimvu zakaJuda akababalanga abanye ezilahlekileyo izimvu zasendlini yakwaJuda ezilahlekile waspecify ngoba wayazi ukuthi wayethunyelwe endlini yakwaJuda kunaleli verse elapha kumaHebheru bengaphosisi elithi niyazi yini ukuthi mina ngithunyelwe endlini yakwaJuda kuphela ngakho ke ngizokuthatha ifa lezingane zasendlini yakwaJuda nginikele enjeni na uyalazi lo verse ngimfundisa pretty sure uyalazi ngakho ke le yokuthi uzothi uShembe akavele eBhayibhelini ifuna common sense uzovela kanjani eBhayibhelini uShembe ngoba igama lithi Shembe lalingakabi bikho ngaleso sikhathi okwesibili kuneverse elikhuluma ngokuthi uNkulunkulu kwisizwe nesizwe uvela ngamagama ahlukahlukene ngeke kwaJuda ukuthi uNkulunkulu wayezovela uShembe ngoba wayazi ukuthi khona isizwe ngizovela kuso ngoShembe ngoba nayo leyo ukuthi iShembe kufanele icacise ukuthi mekuthiwa Shembe kukhulunywa ngani ngoba khona ukudideka okukhona mekukhulunywa ngoShembe kukhulunywa ngenyama sikhuluma ngomoya engcwele ophile enyameni
enyameni yalowo mholi phambi kwethu naye, ngoba ikhona ivesi eliphinde lithinde lapho uJesu ethi ubaba uphila kimi nami ngiphila kuye, which means uma usungena uNkulunkulu waphila kuwe ngaphakathi nawe uba uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu phila kuwe. Uzomgxeka umuntu othi uJesu uNkulunkulu? Shothi uyamgxeka phela. Enye into ofanele uyiqonde mkhulu, akena yedwa uJesu owafeza uNkulunkulu phakathi kwabantu. Izizwe ezihlukahlukene, khona oShila, khona oBuddha, khona oHalal. Shothi bonke labo impetho. Alright uJesu. Asilungise leyo. Angifuni ufocus lapho, ngifuna uyibuke lento omkhulu nalo kade ke-interview lapho kwi-podcast ayibuke lento ukuthi iyayenza nisense. Singabi delusioned by inkolo yobuKristu. Khumbule le nkolo yobuKristu yafakwa ngenkani. Ya-instilwa ngenkani, ayivelanga nje yathiwa yafakwa. And uJesu nkathi efika waspecify ukuthi uzile endlini yakwaJuda kuphela. uShembe wathi mefika wathi ngiyanimema zizwe nonke. Kodwa wayazi ukuthi uzokhulula noma uzohlambulula indlu kadingana nosenza ngakhona. Eyayisichithekile ibuthi echitheni kwayo njengoba ebhalile. Kodwa wathi cha uzokuyivalela lezi ngiziso ngoba sezoluzwile udumo. Wasethi ngiyanimema zizwe nonke. Sikhonza uNkulunkulu onjalo ke.